local church. Ukubaluleka kwekhaya lakho lakomoya. Amen. Ukubaluleka. Anise conference apha bazalwane. Ukubaluleka kwekhaya lakomoya. Local church, local church is your spiritual home. Tell your neighbor, local church is my spiritual home. Say it again, local church is my spiritual home. In local church, i-altar lakho. In local church, i-altar lakho. Yini local church? Pinda futhi yini local church? Say it again, yini local church? Ngicela ukukhuluma ngezinto, ngicela ubamba ngene kakhulu endabeni ye-altar kafishane. uNkulunkulu mayefuna ukuhlangana nomuntu, nokuthi ufuna ukuhlangana nobani. Isho order kaNkulunkulu, mefuna nje ukuhlangana nomuntu. Noma kuthiwa emalizini zokuhlangana naye imaphi. Akaqali uNkulunkulu ngokuhlangana nomuntu engayiprepareile eqala indawo abazohlangana kuyona. Jesus. My God. Can I say it again? Ngicela manje kukhuleka nibambe nje kanjele. If uNkulunkulu efuna ukuhlangana nomuntu noma kuthiwa emalizini zimaphi. Mhlawumbe bahlanganela yini? Noma kuthiwa bahlanganela yini? Before uNkulunkulu ahlangane nomuntu, uqala aprepare indawo la bezohlangana khona. uNkulunkulu we-order akafana suka atheleke. Uyazi uma ngifuna ukuhlangana nobani into yokuqala engizoyenza ngizolungisa indawo la ngizohlangana khona nobani. Then into ezobe seyenza-ke uNkulunkulu uzobe senza isiqiniseko sokuthi uphusha wena akuphushele endaweni la ezohlangana nawe khona bese niyahlangana. I'm going to say a practical example. Let's do one simple. Simple. I'm fully behind deep as a calling or foolish story. Simple. Unkulunkulu o siyasikumbula story. Moses usekiphithi. Nawe indaba siyasazi story ngithi. Seku namu Moses ufika umkiphithi. Ulo noMhebheru angithi nasikumbula story sakho. Ubamba umkiphithi wambulala uyaqeda lapho. Angazi nezakhathwa yini wakusho kuyaniwa lapha ekiphithi nje. Nje wathi sengakayikhohlwa nale. Hawu, bathi uyahlanga msabona manje uMhebheru ulwa nomunye. Lapha-ke akasayibolwa. Akekho bias uyongena phansi nendawo uthi guys sinabandawonye. Why are you fighting? Nilolani ngoba you are brothers. Bavele bahamba bayeka ukulwa laba babuka ngakuMoses bathi oh nathi usufuna ukusibulala nje umkiphithi lo mbulelo wathi shuthi indaba yami iyatrend. Igcwele igibhithela ukuthi hayi ngimbulela umuntu. Wathi sathi davela suke waya kwaMidian anti story sonke siyasazi. Waya kwaMidian uNkulunkulu okay mase kwaMidian siyamazi walusa azaziningi indawo ezazikhona lapha elusa zona. Nangelusile uthenga nini ngathi uNkulunkulu uhlakaniphile. Kuthenga nini langa elusile kanti amazulu asefuna ukuhlangana naye. Kodwa uNkulunkulu wayidecide ukuthi uMoses mase ngihlangana naye ngohlangana kuleli ihlane naye. Futhi isihlahla engiyogibela phezulu kwaso ngivuthe njengomlilo kusona yilesi. Kwase kufune ukuthi uNkulunkulu ashalise uMoses. Amashalisele endaweni abazohlangana kuyo. Zwana ukuthi basahlangana kuthiwani kodwa ngifuna ukuyikhuluma nje baba. Zwana lithi iBhayibheli uma bona isihlahla sivutha uMoses uthi hayi ngumlimo lo. Isihlahla siyavutha kodwa ichlorophyll lokho iqhubekile sihlaza lokusinjala asishi. Ichlorophyll lokho iqhubeke injalo lokusihlaza isihlahla. Uthi uMoses ke ngabona mina kusha kodwa izihlahla ngiyayibona mazisha ziyabuna lesi lokusika nje kodwa umlilo uphezulu andisisha serious asana. Why said to Moses away your God? Oh my goodness.
khumula iy'cathulo zakho. Indawo, somebody say indawo. Ayisengasho mala, sobe sithi indawo. Listen, zikhona iy'ndawo ziningi. Uthi kodwa lesi sport osukuso manje lesokusona sinwele. Kulo kathi ungakhulumi ngani ngise onke ngiyo yonke le ndawo ehlala. Akuyo yonke indawo ehlala la ngiyohlangana nawe khona. Mina ngine location kunendawo la othi manje uhamba khona bese siyahlangana. Somebody say Jesus. Yonke change indawo ehlangana. Immediately. In other words, mele wasuka. Kuleyo ndawo. uNkulunkulu wathi umuzi uyathula. Mama wanyathela khuluma. Bazalwane akuyona yonke indawo ohlangana noNkulunkulu kuyo. There is a special place for you. Abantu bagaba uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho uyohlala noma yikuphi na lutho. Hallelujah. Fumuza Moses mufule ezulwini. Fumuza Moses. Akuhlala noNkulunkulu naye kuyonke indawo lutho. There is a place, somebody say there is a place. And look at church. It's your place of meeting. Indawo la uNkulunkulu othumela wafika khona. Ivele izulu livuleke. Ngicela ukukhuluma nami. Nekhumbula indaba kaJakobe, kodwa ngishobana nabazali abafunda iBhayibheli kancane lethi. Nekhumbula uJakobe nekhumbula bakhe. uJakobe bafethu. uJakobe uhambe yonke indawo uthe sefike eBethel. Lithi izwi lenkosi wathatha itshe waqamela khona isifana walala phezu kwethe. Ithi iBhayibheli kwathelele njalo wabona umosi. Izulu livulekile. Kodwa ngangcono kunoamen la ekhaya. Lithi iBhayibheli ingelosi kaNkulunkulu zehla zenyuka. Ngiyakizwa bazalwane, njengoba zehla nekhonto ezehla nayo, njengoba nyuka nekhonto ekhuphuka nayo, zehla zenyuka ingelosi. Lithi iBhayibheli yavuka indoda yathi impela uNkulunkulu kule ndawo. Wasethi le ndawo akuyona enye into. Indlu kaNkulunkulu. Somebody say amen. Amen. Wasuka eBethel. Ingelosi ezehlayo enyukayo zanyamalala. Mebuyela zibuye. Izulu lakhe livulekile kuyo yonke indawo. Khona abantu abane challenge, khona abantu abaneshwa lokuba ngaphansi kwezulu elivaliwe. Because bakho bamise iposition la izulu labo livuleke khona. Angingathi noma ngizwile noma ngizwana ngizozama kodwa ngizounderstand mos. Ngikhona nonke bathandekayo. uNkulunkulu mezohlangana nomuntu ulungisa indaba. Khuluma nami. uNkulunkulu mezohlangana nomuntu ulungisa indaba. Khuluma nami. uNkulunkulu mezohlangana nomuntu ulungisa indaba. Zwana uJesu mevuka kwabafile ufuna ukuhlangana nabafundi bakhe abafethe indaba edumile sizaqhamba amaculo ngayo. Umazi bathi uJesu uthe utshela intombazana yakhe nohamtshela uPetro nabafuyo. Ukuthi abahambe bayonglinda kuphi? Khuluma phela babangilinde phi? eGalile. Uyacabanga kube khona waya kwelinye idolobha. uJesu yazi into ipurpose yeGalile la. uNkulunkulu sisebenza ngale principle kaNkulunkulu. Ufuna ukuhlangana nabo eqinisweni. Uthi no, asilungiseni ke lento. Ngifuna ukubonana nani sengivukile kwabafile. Kodwa ngisalukhona. Before ngihlangana nomuntu kuqala indawo ka. Hambani niye eGalile nina. Manje ke nabaseGalile, there's no need to struggle. Anizokustrakhisha ukungibona, anizokustrakhisha ukuhlala nami. No, ngizovela ngifike. Ngizofika ishoy position. Wekaba ngithime na yange eGalile. Instruction straight la hamba eGalile. Hamba eGalile and mix them. Mina ngizohlangana nani khona. Wathi ngiyeza, ngizoyibona ngalisabini eGalile. Khuluma ngifela nami nethi amen. Ukuba laba bazalwane awuthi khulume nale. Ukuba laba bazalwane bangena umoya
ogcwele ayila ogcwele kulesi sikhathi undermine iGalile mase befuna uvela usho uJesu kodwa be undermine iGalile kanti uJesu qale eGalile wathi mina leli iGalile ngingahlonipha so you cannot undermine iGalile musithathe zovela usho uJesu futhi kulula kakhulu yala ufuna umisa uJesu yenza into esenkulu undermine iGalile uJesu bayisuka nje ethuneni akayanga kwendaba avayanga anywhere ecinga laba abangenza ngenze khona le genge lephela uthi ukhuluma ingeza uJesu akayikhonzidanga le waya straight eGalile and listen the testimony yabantu abaseGalile ubafika ababhizi bayakhala wangena what peace be with you. Listen to me your breakthrough is in your location, your breakthrough in your position here. Once you undermine your local church izofika izulu ephezulu for your peace, for your breakthrough. Just what peace be with you. What you pull about listen, immediately fear God. So we start pouring much. Say outpouring, I'm going well. But something. What you just okay guys, send to have a magic and share to them back. Why said okay? I got a little share not. To put more in well. I said figure it out. Lalela ke zami sijabiswa amandla ya wathi uJesu lalela amandla akahlupha ngento eyi-1 ane order awehleli noma yini wathi ningasuka eJerusalem wathi ningasuka eJerusalem lento powerful ifunayo hamba uyelinda kwi-local church. Hello eJerusalem funa amandla umalokoti zomoya amandla atholakala noma amandla kaNkulunkulu awehli noma yini into kaNkulunkulu ihlele akaphumzele njengabantu. He knows you and we must to beg we have to make your visit wena usukuzolala ukula kadidini. He knows your address. Then confirm lento uthi uNkulunkulu address yomuntu uyayazi. Luke chapter number 1 verse number 26. Luke chapter 1 verse number 26. Okay. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile okwalayo yiNazaretha. Okay ma, thank you. Indlela ezosebenza ngayo manje ukufunda umoya. Ngisho indlela ezosebenza ngayo ngizohlupha. Ngoba nje ukuphoza manje Yesu ngizofuna ibhodi wena. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu. Oh, ingelosi bani? Akhulume bele bani? Ingelosi bani? Yathunywa ba? Ingelosi bani? Ithunywa ba? Ingelosi bani? Ithunywa ba? uNkulunkulu sezulwini akithi. Ingelosi sezulwini akithi. Abasibone nekuhlangana abasezulwini nokusemhlabeni. Wasibona uNkulunkulu akanandaba nento esemhlabeni. Izulu liyayazi into eyenzeka emhlabeni. Asabe ingelosi uGabriel yathunywa uNkulunkulu. Yeah. Emzini waseGalile. Location. Emzini. Wafaka navigate. Wathola weke boy. Lalela enter. Awusubuya noma yiko. Amaningi amadolobha akhona but awusuvela uye noma yiko. Lo muntu engimfuna ngiyamazi utholakala. Wamthuma specifically emzini waseGalile. Futhi ingelosi wayiphuma straight to Galilee. Yes. Ogama lawo yiNazaretha. Khona lapha eGalile, please la madolobha amaningi lapha. Ngicela nje ukuthi ungenzele sure ukuthi ke uya emzini waseNazaretha. Somebody say amen. Amen. Ngoba lapha sihlala sifunda njalo
engage uNkulunkulu afuna ukukhulumisana so entombini eyayimiselwe indoda mana nje kuseGalile la uthunywa khona edolobheni elincane ekuthiwa iNazaretha kunentombazana ekhona lapha futhi neprogram yayo iyaziwa nje yonke i-engagile so uNkulunkulu aware uNkulunkulu uyakwazi ukuthi utholakala phi nama programs akho should let of clear njengoba futhi iyayiclean ngoba nakho nasezulwini yaziwa le engagement iyali report nje kahle leadership abene le right over nayi le engagement yaziwa nasezulwini hayi babi why ubheka kanje ngisho ukuthi iyaziwa ngoba i-engagement yaziwa nje nami uNkulunkulu esayini uthi hayi lokho engagile nokhuleka kanje isitoko sakhe ngiyasazi akuyona nje into eshawa ushubusho into engiyazi Jwana mthandaza kwaPostoli uthini sezobuyela la phezulu sengithandaza sabathi singandelwa abantu into yabo eyaziwayo ukhulumeni kwesi microphone avela akhulume nangayo wathi hawo ngisho hayi program kabantu ngiyayazi leyo amen yimi ngithandaza ngoba njengoba kushumayela mhlawumbe ukushumayela nokuthandaza phakathi sathi uNkulunkulu angasiza sisadelwa abantu abasha iprogram yabo eyaziwayo entombini enjani ba eyayimiselwe indoda okay sesikhulume lokho ebizo layo uJosefa wendlu kaDavide uyindoda le ukuthi engage nalo sisenguthuma kuyena engage no brother of Joseph nangu ke lo ozalwa kwiline kaDavid so nje istory nje siqinile yebo na intoba kahle kahle siyentombazane siyambona nje uJoseph ibizo lentombi nguMaria manake intombazane eseGalile idolobha ehlala kulona lise iNazaretha igama layo ubani bathandekayo shuthi ezulwini nje uma kucingwa uMaria kunywa ngoMaria kuhlanganiswa iNazaretha lihlanganiswa ndawone neGalile bese kuphuma ke into kaMaria buka uMaria avela uMaria ndinilo avele ke andamine iNazaretha ay andamine iGalile izulu kwesebeyafuna ke manje for better things selifuna into enkulu asazike manje kuzophuma kushonele ngoba andamine la tholakala khona uNkulunkulu uyakholelwa kwi local church. You will miss great things of God if you undermine the local church. Amen. You will miss great things. Do you know uNkulunkulu before let them fully release? If you release that umuntu ohlelekile. Basona phela atharlake. What the corner. Amen. The corner. Amen. Basona phela atharlake. Amen. Ningite baba kodwa nje phakathi kwaso umuntu ohloniphe atharlake ngoba ngifuna mangikhiphe imessage. Ngiyazi yapi. Athi ngisase ngilungisa nje ngegama lathi. Lethe uthakunakini ukuthi usonta yapi. That thing is out. Mawuthi uthakukini ukuthi usonta yapi. Ayibazalane anandinga nje mase. UNkulunkulu mawudumisile uNkulunkulu weorder lokuhleleke kahle. Methe mana la ungidumisa mana la ungidumisa musebenze yini. uNkulunkulu njalo mezokwenza into noma kuthiwa yini. Ungakhuluma noAbraham, waAbraham athatha uIsaac kodwa ngiyacela uye Moriya ungayi noma ngiphi indawo. Unentaba ngakini hambe Moriya. Because uNkulunkulu okholelwayo kwi-position ne-location. Awuyazi into sinomzi kanjani. uNkulunkulu kwenza into uyayi-check uyenza. In local church, Barcelona, we are preaching this with power. Most of us, abasana abaningi balahlelelwe into enkulu kaNkulunkulu abuyazenza lapha. Abantu abaningi la uNkulunkulu hayi ngisho ebandleni kaKristu. uNkulunkulu akusebaphakamisa wababeka kude ba-undermine i-attack. Athi uNkulunkulu ngakholwa into zakho wena. Lokungatholakala into kaThini kanjani. Nithi ngisamile. Nithi ndiyafika ngizofika lapho. Kwaluphuthi wayihlupha kabi lapha ethimini. Lo Thomas. Yamkhulu Thomas yayihlupha. Hayi wayihlupha lapha. Buke into zakho athola izinto lethi nakhona sengithola ngiciciyela. Uthe bonke abantu sebe-experience amandla kaNkulunkulu wafika le nje ufika the message out zonke lezi khuluma
ukuthi uJesu uvukile kwabafile, zonke ukuthi amandla akhe siwabonile, zonke zithi ukuthula kwakhe sishwile, but we are experience his best blessing. Iy'busiso zakhe siyazizwa. Wafika umuntu wansonto okade engekho. Wafika wa-opposa uphenduka inkinga. Ungahloniphi i-altari, ungahloniphangi i-altari lo. Ufika lethu usesokhuluma iy'xolo esingayikhulumi la. Aseyilungisiwe. Asesiyilungisile akushiwo kanje avele afike akazwanga. Uzothi hayi ngasuka ngeke. Ayikhathi Jesu ovukile la. You even deny God what you have served. You even deny Jesus what you have thanda. Umuntu ohloniphi i-altari. Lawa madoda awuphinde ophetha ngakuthandazelanga ukubona uJesu. Baba kwi-position. Jesu wafa. Manje sekufanele wenze into eyiningi manje. Umeneze ukuvela la qhamuka azofaka isandla sakhe. La emanxebe njalo ngifaka isandla eminwe yami manje. Buka usenza sene energy eningi abangayisebenzisana la. Jesu mefika manje usefikela yena manje uzonesa yena ke damage control. Usezonesana naye manje sawona bani Thomas. Unaka uzwana nje uchallenge waphambi kwabantu lokho Thomas. Listen, let's step back school ga. Babusisi. Kukhona iblessing esikungekho. Abakholo bengabonanga. Ususkejile lesi sibusisi. Ngathi ngifika la cash ungekho ngifike ngabusisa abantu. Ubusiwe khona ngabonanga kodwa ke kulungile ukuze nangu ukhava ngoba ngiyafuna ukubuya waza ekhaya. Faka isandla sakho la. Mase qeda ukusanga my Lord my King usiyakholwa manje. If you want to delay your miracles, if you want to delay your things, undermine your altar, undermine your local church. Ilula ngabantu okuyithatha esontweni, undermine your altar. Jesus. Amen when they crash. Somebody say amen. Somebody say amen. Nikhona no? Ngicela nibambelane eyokugcina ke mhlambe bese siyavalana because ubaba unike isikhathi. Ngicela nibambelane nje le. Ngoba nje I'm just laying a basic, a foundation if I can say that. Ngicela nibambelane 1 Samuel 16. Le msazobe ngivakashele sengibuya kwenye endle. Kodwa ngicela uyihambela le engisakhuluma ngayo manje. First awufunda kade ngishilo. Isizini yawo vele it's a good thing. Kodwa we want to close the gap. But ama Christian movement anga replace the local church. Because lesi zinto ine grace engafani. Angeke udilize ikhishi. Ngoba nakho kunomcimbi lapha kwamakhelwane. Twazi yabuya kwamakhelwane. Musi yazi ikhishi akudinga amagoda la kanzawafuna. Azafuna nje hayi ngihlupa la ikhishi. Ngihlupa la umcimbi uqala ngolesihlanu phele Sunday. And the question yam Monday. Abantu bakho sebewasha amabhodo so asana isikhathi sabo. Kuhle ukudla komcimbi kodwa ungakubulala kwasekhaya. Ubhizi ikhishi. Ngoba nakho ziyabuya kwamakhelwane kunomshado. Sithi asafuna ikhishi la amabhodo abaphumile uflahle phazela. Lapha ni weekend. Somluko. Uvamile ukuthi kuba no7 color kancane. Kuba no7 colors lokho kwakumcimbi yabona. Kube nento nawe iqala ukuthi ngizeyidlawule ngeqala. Ungasinde. Ungasinde kodwa ngizolile. Ngeke ngiyayidla ngiyaqabidla uyidle. Noma ngiphatha la noma ngiphatha ngaso ngicela uyidle lokho. Kodwa awungithetha umthetho lokho ubona kube close ayidla ukuthi ngeke ngicela. Ngabe siyabuya kodwa into ehlupha ngakho kuyi1. Weekend. Futhi awenziwa njalo umcimbi. Kanti walifanele uphile njalo. Fanele udle njalo. You must not undermine your local church because of the move oyithola ngaphandle musu ubona isidingo se local church isingekho. Lapha grace awafani.
khona izinto ezivusela ukuthi uwenze lonto osuke ifuneka ngaleso sikhathi bese khona izinto ezikusustainayo ukuze uphile uqede ijeni yakho. Amen. Akulahla. Awuthi ngikhulumisa ukumshumayela. Ngikhulumisa ukumshumayela. Yabona ukuthi ngisho yini nje ukumshumayela. Futhi ngisho kahle. Right man. Listen. Uminister ngeke ukithi umuzufu. Ngeke umenywe. Yes, come on. Oh, umenywe njani? Sisi. Kodwa noma into yakho bathi bathi ngeke uphila ngalokho nje. Asoda baba mase bedlile mfowethu. Mase ke sathi ukusutha kanani shothina. Mase sisuthi. Sithi hayi no, siyabonga manje kusithatha okanganga. Mase thank you. Siyabonga thank you. Akwasindle nalo. No, yinto khona nje futhi I blame ikhona. Umuntu owenza mistake wena wacabanga ukuthi njengoba nje abantu bedinga kangaka awuhlale bedinga njani. No. Kodwa kukhona indawo ayohlala udingeka njalo Monday to Sunday, January to December. If you look at church, ekhaya udinga ukushumayela, udinga ukufutha, udinga ukuthula, udinga ukuthandaza, udinga ukukhuluma kaningi. Bayafuneka kodwa. Because ekhaya they are looking at you. They are looking after you, not after your gift. No. That's why abanye abantu esinabo nje la thina sibazi ukuthi yini abakude kuyo kodwa sinabo la. Mabelo vile siyafona uloveleni. Hayi ngoba khona befuza kuyenzile. Ngoba siluse wena. Sifana ngurure. Lokho bamelana kana. Baba Nkosi. Ngidaya. Ngisho iprogram yonke ihambe radio ya radio. That kubungekho baseluki local church is looking after you. Hi. Julile entertain. Hayi isikhathi simanje. Nemali futhi isikhathi asibeka nyama. Let us lift our hands. Awumanda sitho kadaza basha. Umthandazo ogcwele enhlizweni yami uthi sathi singakhuleka umkhuleko uthi Nkosi ngicela usisize. Ngihloniphe abantu. But because it's not too late. Hallelujah. It's not too late. Lord, change my mindset. This is the place of my blessing. Place of my breakthrough. La khona ke bangi week bangangena khona thola manje. And ukukhuluma solida mina udlula sonke sinidabo avela sohlala na angileni. He knows me better. Njengoba ekhuluma kangaka nama-details njengoba womeri hayi uqoda ukhuluma isitori sakhe iBhayibheli lizama ukusho ukuthi I know that woman. He knows you better. He knows your story. He knows your difficulties. Let alone uthumele bekhuluma ngezinto ezipositive ngazo. Wazi ngisho nama-challenges akho. Athi uNkulunkulu don't worry. Ngimbonile unoyibanibani eshayeka ehlushwa izinto ngomsombuluko. Kodwa don't worry. Ngizogijima ngenqabeni yami ngiyomana ukudla kwakhe nempendulo yakhe. Uvele u-andamane i-atari. It's either you decide not to come or you come and you switch it off. Kubesathi uyenzelwa amalume nje. Fanele bamngena nakwazi. Uthi Nkosi avala onke abantu ama-altars aseva kuwo. Lawusushiyela nini Jehova. So buya si-explain le ephambili la. So bese ichaze kahle. Listen to me. Wakushiyela nini? Nkosi uma yakela ngalo mnyama amehla akabhekela kimi. Mina ngakela wakophathola basathe. Umthandazo wamsana uNkulunkulu ngaba ne-mentality yoJowabe owathi noma izinto zami ngahupha kanjani kodwa mina ngakela altar. Kufanele ukuhupha kumemnyama. Kodwa ayikho into engangena sangenela. I know ukuthi usizo lwami luvela. uNkulunkulu wamuhlala la. Mina ngangena usomandla wami uyangibheka. Futhi uNkulunkulu kodwa khona abathandeka. So ibona kuyisession elandela angicela ukuyibamba. Ngifuna ukuthi mina ngangena sibambe lokho kwazi. Mina ngangena alwamnyama. uNkulunkulu umbhekile. Akhona edlula abantu abangakhona. They honor and respect their altars.
Siamo messi la mentira.